bangabesifuza sizathiwa hayi ngibona isigameko mhlawumbe usithathe sibe ukuthi kwenziwani sibona ukuthi bamaNazaretha ekhaya lapha ekaBabunyazi cha la kuya sidlale nje uma khona umuzi oNyazi wezulu wathwala sihlangane ke sizodlala nje sidlale sishiye lo umnikelo umnikelo kusima kusho ukuthi imali la umnikelo sishiye lo umnikelo sale mthuthe kuyajatshulwa nje lokuyinjabulo isonto libasekuseni ngasathi ukufundwa kuphela kanjalo kwesonto bese ke kuyadlalwa nje kuyadlalwa so kusuke kuvumela ukuthi ngingena noma ngabe ubani ufuna ukungena ezodlala okungena zodlala nje mayiphethe umnikelo phakathi ngiyenze bethi phela lapha uvumelekile uma ungawugqokanga umNazaretha awungeni ekhaya ngena ngomNazaretha akufuneki imali noma ngabe ubani iqiniso akukho lokho akukho nje abantu abangazi la ekhaya uma ungakangeni nje emanzini umuntu mayiqhamukela nje abone amaNazaretha angena ungena nje njalo ngani uJesu uzonjalo uzunjalo futhi ugezwe ngaphakathi la kushembeke kunjalo Nkosi ubaba umshumeli konje umshumeli umshumeli kumele iliphi temple ibutha temple wona ebijika jika kakhulu khona lapha emakhaya niyadinga impela ngosithokoza Koba mhlambe sibingelele sinamukele samba nethimba ukuthi uyatshoza bamba just team sibona ubuhle ingane zonyazi lapha ziyajika ngiyabona lapha ngithi nakho kwenza uma sithatha sibeke nje sokumdlalo njani sibona kuyadlalwa kuyadansa abantu bakhipha asime ngapha eceleni ngikuchazele kuyakwenzeke kanje wena unamathempeli manje awu-10 yebo umfundisi lo kuye kuthi uma ngabe kuzokwakhiwa umuzi kushawa indisho wonke amathempeli umfundisi sibuye ngapha sinsilila ayimemezele
ebesethi indishi leshawa izokwakha lo muzi ebese kuzothi-ke futhi uma kusukwa la kuzoyiwa esimamisa nasesimamisa amathempeli ahlangane kanti kushawa indishi ezokwakha umuzi wasesimamisa kanjalo ma inkosi izoze enkanyezini nasenkanyezini kuhlangana amathempeli la 10 njengoba sewu-11 kushawa indishi leyo mali ilungisela ukuthi kuzushembe njengoba kade kwenzeka nasendaweni yakwaJobe lo mzi wakhiwe endaweni yakwaJobe kwenameni kade ehlangana amathempeli njalo ashaya imali ihlanganiswe yakho umuzi kanjalo so kufike kujatshulwe nje akunamdanti kwenziwa inkonzo ngoba inkonzo kufundwa nje umthandazo kaShembe lokuyiwona wawuzisa ebese yasho kumfundisi ukuthi laba abanikelisa akhiphe ubusizo kuzothi-ke kule nkonzo yasemini manje izothi uma ingena kuzofike kuthandazwe kuqedwe umshumayeli bese ekhipha imbenge akhipha imbenge zokuthi abantu banikelela izinsizi nokubonga ngoba seyinkonzo yasemini ngoba kuliya sekuseni amashumi lade ekhishwa kade kuhlanjukelwa isabatha ngoba isabatha usuku oluyingcwele lwahlonishwa uNkulunkulu kuye kwenzeke kanjalo sekuyothi-ke uma ngabe le mali uma ishayiwe iyobikelwa inkosi ukuthi siyacela nkosi ukuthi lo mzi wakho sendaweni ethize kade sishaya indishi wakheke inkosi sikhipha isibusiso sesizolalela-ke uma iphela inkonzo kuyothi ekupheleni kwenkonzo kuyobe seyasho umfundisi ukuthi inkonzo elandela indishi elandelayo izoba nini kuphi inkonzo engapheli inkonzo engapheli njengoba ushilo umfundisi laphayana uthi kulonyaka kuzosetshenzwa kakhulu kusho ukuthi mningi kakhulu umsebenzi ngoba inkosi njengoba ngonyaka ozayizoyengwavuma ngoMeyi kuzobuka ukuthi balekelela kanjani abasengwavuma ngoba sonke siyinyakatho baphesheya kothukela kuye kwenzeke kanjalo kuthinta ingoma laba bathi amathonga mayibona unyaza vela athenga imoto esukaphi le ngoma ikhompozoba nisho ukuthini ikhompozwa umshumayeli unikeza amaNazaretha umdlandla ukuthi khona imoto eke yathengwa esimamisa yathengwa ngamathempeli from the box ayikho la eSouth Africa le moto yathengwa phesheya ayikhokhela amathempeli onke ayihlanganisela kwase kuyacaca ukuthi inkosi yamakhosi unyazi kufanele azoyimukela lapha esimamisa tempeli manje ke umshumayeli walelo tempeli useyakhompoza ukhompoza ukuthi ngoba phela kumnandi ukujatshulela uthi amathonga uma ebona uShembe usho ukuthi anti abantu baseningizimu basibiza ngamathonga avela athenga imoto njengoba uzwakuhlawutshelela lapha ukuthi amathonga mayebona unyazi avela athenga imoto yabona noseba kakhulu ubaba bani isibongo mina ngumkhabela isibongo ngihlala eDeni igama la uhlala eDeni kuliphi ithempeli ethempeli laseSisimami esinamile kwabangizwe ngaseMpondweni ebelizalwa umzi omkhulu umzi wasemziphathe enkanyezini siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu bahlonishwa benkosi uJehova benani lo msebenzi wenza umhle kakhulu amen uJehova nisikelele nithi uma ningena nasemakhaya obaba benu baniphe imisebenzi baniphe okuhle niphile nezwe lase South Africa njengoba ningabaphathi liphatheke kahle libe nokuthula lingabi nomsindo siyabonga baba uMkhabela uJehova benani amen isikhathi webafanga manje isikhathi minute amanga ngaphandle look where on ay khona training kakhulu ya isikhathi sizosishaya kumasenzo asibuye ngokota pass sizobuya ngokota pass 1 Nkosi nibusise amen ubaba umvangeli bathi abavangeli kancane nje bacela ngokuphuthuma bathunjwa la ngaphandle ngokuphuthuma asibabulala